one of a two. Breaker. Yeah. Fuck. Konke kwaziyo mama, ukwazi ngami nalo mhlebayo cha. Akazi ngami wazi lokhu engifuna kwaziso ngeka kutshela into eqiniso. Abantu abangazi mina ngiphuma phi, kodwa benze ngathi bazi ngifuna nini. Abantu abangazi mina ngiphuma phi, ngiphuma phi, yeah. Rapper ngo-2013 ngangina 15 lapho ngibhala ufucking. I didn't know what I was doing, but I knew I was gonna get it. Right now I'm right here, don't mean I've made it, but I'm way closer to my dream now. I can feel it and I can smell it. Yes, I'm way closer to my dream now. I can feel it and I can smell it. Ngihamba ngifuna wena ukephi, tolela nami angizazi ngephi. Nale ndlela imnyama nginayona nemephu, sabela phupho lami ukephi. Uke walibona phela mina ngihambile, ngiphabulo kuningi ngoba phela mina ngilambile. Nangithi uyangithanda usisi ngoba ngiholile, bengithandwa ngoba nakungidelelekile. Noma kusengiyakuthola sisi manje ngazi noma ngiqinisile, mothi uyangithanda uphathwa yikhanda noma uyangithanda uthanda uphakethela. Sulama ngiphetela ngithengwa ngekhekhe mina, njengoba ngazithembi mina ngeke ngimthembe omunye umuntu. Konke kwaziyo ngami, ukwazi ngami nalo mhlebayo cha. Akazi ngami wazi lokhu engifuna kwaziso ngeka kutshela into eqiniso. Abantu abangazi mina ngiphuma phi, kodwa benze ngathi bazi ngifuna nini. Abantu abangazi mina ngiphuma phi, yeah. Abantu abangazi mina ngiphuma phi, kodwa benze ngathi bazi ngifuna nini. Abantu abangazi mina ngiphuma phi, yeah. Cela abantu bayekela ukukhuluma izinto